Sisifike, the last one. Kula le flow isekudeni. 16 that's called siyafika. Sisifike. Ay, ungahlala nawo baba. Mfundisi wami. Nje hayi, hlala ukhulule. Gobe. Awu. Madoda amadala. Nayi ngibisele ndoda le ndoda iseyihlungwini le. Hey. Kunzima lana hayi. Sakubona baba. Uyaphila. Madoda. Khuluma kunzozuzisiza. Mhlawumbe ungaphumula mfethu. Alright, madoda, into yokuqala enzayenza mina umuntu wesonto madoda. Yebo, oqala nje zathi ukukhanyisa nje 500 ukukhanyisa. 500 ukukhanyisa then bese sibona ukuthi uNkulunkulu valana uvula ini. Yabonisa 1 2 short 1 2 Nkosi yaphakade Nkosi. Shole bawo. Wow. Overkill. Shole Nkosi yaphakade mkhulu phakade Nkosi yaphakade Nkosi yokulunga Nkosi. Sithina ukuvala amehlo sithi ukukhuleka sincengele le ndoda kancane. Ngoba mokhuleka manje baba. Emagameni amathathu umeli kayiselele ndoda lekaMongcwele Thixo Nkosi nomusanya ukhuleka lesi sikhathi. La umntana wakho ufikile endlini yokukhanya Nkosi yaphakade Nkosi yokulunga. Uyisona inkosi phambi kwakho ubuso kodwa umxolele Nkosi ungamshayi ngezulu lomhlabeni kodwa umshaye nasezulwini Nkosi. Umkhulule amanxeba aphezulu kwakho phezulu kwenyama negazi. Ungumntwana ngwakho kodwa ungamlahleli izandla Nkosi naphakade legama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Shole baba. Okay. Na indoda la. Yes baba. Ukuphi baba? Vanity. 1 2 short wakho. Ukuphi? Sacho. Nkosi yaphakade Nkosi. Okay. Zoqala la singakayikude. Madoda thema ngikhuleka nani madoda. Ngilethele imoto. Imoto le iOdi. Gobe. iOdi ngathi white. Yebo madoda. Right madoda imoto le lapha ekhona. Yini ihamba ngayo? Isikhamba ngaje right here sakhona lapha lamaphepha. All right madoda hayi angikafundi lokho imali kancane. Sabuya kancane. Okay. Okwenza sorry lo muntu lamanga sebona isikhi hayi. Le moto madoda iyalandela. Thema libuya la. Ifika lapha mbone lingena la fika la. Lethole imoto le iginqika. Imoto ihamba ihlupha. Angazi noma mhlawumbe ngikhuluma khona. Ngoba kwamanje ngikhuluma ifuna ngamaphoyisa eyalandela. Right. Baba, wena umuntu olezinto zakhe. Short 1 2 short 1 kepesa la itawozama la. Umuntu wezinto zakhe. Yebo mfundisi. Lezo zinto upheke kukhona la ziyalandela ngamaphoyisa. Umuntu olendlu yakhe. Yebo mfundisi. Le moto iGD
Le Benz. Yebo mfundisi kunjani? Le Benz lamaviri amakhulu. Kunjani mfundisi wami? Right, lezi zinto amaphoyisa azilandela baba. Basifuna one by one. Right, ukuze sinqobe leyo nto okokuqala ngizocela ukuthi mawuyikuthi lamaphephe emoto lethe lapha ngwathandazisa or isikhiye semoto. Njengaleli odi leli biye ngalo leli. Elithi hamba ngalo. Anytime seningathatha. Kukhona konke. 2 days 3 days ningathatha. Na amaphephe emoto iyona la. Iyo laba. Yebo iyona. Right. Lesikhiye nazi la. Leli odi sihamba ngayo. Right. Shwele baba wazwana 1 2 short 1 2 4 4 shwele inkosi yaphakade emlimo wasesidwini luma nami mina ngikhuluma lokho. Right baba. Right. Into baba mangikhuleka nawe kuthiwa umuntu ohlukumeze kakhulu abanye. Kakhulu lokho ngiyakuvuma. Kule nyembezi abantu ebakhalayo. Ngiyakuvuma mfundisi wami. Lokho kakhulu mfundisi. Ngenxa ukuthi okwamanje umuntu uyadinga. Yebo bengisethi ngibothiwe impela. Osiyaphakathi umfundisi government wakithi shwa. Ngubani ubaba okuthiwa ngubani umnangakho yini yakho? Government wahamba kithi ungisizile empilweni. Nguye umuntu okusizile okukhiphe ejele. Yebo sinikeze iphela uthi ngoba abantu shwele baba. Kube iphela uthi. Khiphe ngephela uthi. Yazi baba ngibona umuntu usiyafela ejele. Umuntu lobele ejele. So ngiyakuvuma mfundisi qiniso. Ngenxa ukuthi sufike lapha endlini endlini yokulunga. Umuntu kozonke izinto zakho seziyalunga ezohamba. Ngajabula mfundisi. Right. Osiyaphakade eshwele phothela laphakade inkosi yaphuluma. Right into ekhona baba. Yebo mfundisi. Imthandazo yami ezakwenzela yona. Yebo mfundisi. Alright bhuti ngicela ungikhela amanzi. Amfuna ukususithi amanzi ami enginika wona. Owaqhutshelwa yimi ngikwenza. Ngifuna ukwenzela amanzi. Amanzi ami la ngikwenzela wona. Yebo mfundisi. Mina kangisebenzisi isihlahla, sebenzisa amanzi kuphela baba. Yebo mfundisi. Amanzi ami la njengoba ngikwenzela ngizakwenzela umthandazo. 17,000. Yebo mfundisi. Angithi kuyi 17,000 ukukwenzela lamanzi. Then ngisozokhuluma nawe ngikuthathe lezo zinto ezathi ufanele uyezithenga. Mfundisi. Yebo. Angithi uhamba naye baba. Yebo Okay, awungesabi baba, mina ngisebenzisa imoto ngisebenzisa amanzi. Okay. Emagameni amathathu ngeke kayiselele endodana le kamonqole Thixo Nkosi nomusa. Nanga umntana wakho kulendlu Nkosi yokuphukhanya. Umvulele indlela zakhe. Bayamfuna abathakathi lezinyama. Ukho konke Nkosi umvulele ezitheni zakhe ngegama lika Jesu. Yebo baba, shwele Nkosi 1 2 short 1 2 hot 1 40 my God my heaven. Aboniswe. Shwele baba. Khona lapha ushuka kulapha. Hey. 1 2 short 1 hot 1 khona kule bhehleni mfundisi. Aboniswe. Shwele baba. Khulule baba ebuzimeni Nkosi. Yebo mfundisi. Khona Baba mangikhuluma nawe la. Ubamba la. Into othi ungangangena phakathi ngephuma na isigaxa. yebo mfundisi. Angazi khona okudliswayo baba. Ngegama lika Jesu. Khona into osuyidlile esiyisifo ngaphakathi kwenyama, phakathi kwesisu singesakho wabuyagiqika. Yebo Uthi mosidla ukuthi uphalaze. yebo kunjalo mfundisi. Shwele baba. Kanti ugogo kuthiwa uMankomo ngani? Mfundisi. Washo wona. Alo! Washo wona. Uthe mashona lo muntu ngibona ithuna. Uvuswa umoya ngaphansi, umoya usihlaliswa phezulu kwakho. Kuthiwa wena ngawe uyakhulela endlini eminyama. Ongasiyo ongayazi. Ofalithi ketezana itawuzana ofalithi othusho. Shwele Nkosi, khuluma naye Nkosi. Aboniswe. Kakhulu sifuyazwakala. Nkosi yaphakade uNkulunkulu. Nkosi yaphakade ngoba labo abakubizayo baba. Kunabantu abakubizayo abantu besifazana. Amazwi amancane ngathi abantwana. Nkosi yaphakade. Yebo ba. Yebo. Yebo. Ngicela baba. Amanzi la ngikupha wona le. Wathathe ugeze ngawo. Esuku isibantana. Then
waqeda ugeza ngama insuku ezintathu hayi ngabe insuku ezintathu amanye waphuze ezama ukubulala lento engaphakathi kwakho kulento engaphakathi engithi mangikhulekisa ukuhamba kule ndawo uthi ngingafaka isandla ngesikekhiphi lento iyaphila ngaphakathi ngayizwa ngikhathulalo shwele baba ngathi wena ngokwakho ngathi umuntu walala lo muntu wayengcolile ingaphakathi yakhe okay ngegama lika Jesu Kristu so right awungabuza ukulela yebo ikhona lokho mfundisi lami ngifuna ukukuza ukuthi siyayenza kanjani ukuthi elungu mfowethu ngoba imfowethu seyihlungwini because asingesikhona thina siyozithenga lezi zinto siziqede imthandazo yami engunika wona okwamanje ukuthi ngisinde bakithi ngoba mfundisi mina zathi uhambe ezithengela mina eyami imali izohlala la imthandazo yami izofuna 17,000 then ukusemanzini ngifuna imbuzi ezintathu nenkomo ezingu5 phezulu imfundiso ongayifunda ngenxa ukuthi kumele ngiyekule thuna kufanele ngelichaya abaphehla lokho kugula okuphezulu kwenyama negazi phezulu kwakho unikeza manga kuthi sendishayile ithuna ngiyakunika 3 days mfuna ube notshintsho emzimbeni ongwakho konke lokho kuzwayo ngenxa ukuthi manje mangikhuluma nawe kunamuntu wesifazana obizayo emoyeni ngenxa ukuthi manje mangikhuluma nawe kunje kulelizwe elifika endlebeni zakho umuntu ongumfazi okubizayo kanti umeli ngubani ngumeli umeli baba bebiza abantu ababulalayo yibo babulalayo kulomuntu obizayo othi meli so angazi ukuthi umeli wakho na nguphi umeli ngomunye la khona lapho ngisebenza khona ngilokho zakho la ayi kulabantu abaningi ababuya kulomuntu wesifazana obuyayo kodwa noma ulele ebusuku phakathi kobusuku uyafika uphuphu nayo lelelayo umuntu wesifazana ukhona umunye senza ukuganga khona right epoda lapha ngoba sasilenga labantu abaningi so kunzima mfundisi ngoba bayabuya abaningi telephutsheni ngoba ngike ngasizakala sibe sengingcona amalanga lawo so kuze ngithole ibhela uthi ubani umanqumalo kuze ngithole ibhela uthi mfundisi izozona lezi zinto sezingande lafu umanqumalo kulo muntu ongithiwa umanqumalo ofuna indlu zakho zithathwe lemoto zakho zithathwe ngenxa ukuthi imoto yakho masithi yazibiza izizwe zifuna amapholisa kulama polisa azilandelayo angazi umbe ngikhuluma into ekhona noma yikho mayuthi ayikho usho ukuthi cha ngoba kwezethu ngikwazi ukukhuluma liqiniso ngoba bathi izinto zamaziko ezithethweni kumele zidlule states kodwa ngicabanga zonke zinamaphepha aphelele bethi mina ngangisenza izinto okay le yangithi le besikhulekela lapha iodi right cela ukuthi uthole amaphepha GD nele 40 kule moto futhi ezayo kungiyakho ozoyithenga futhi bazonde futhi bakulokho ngizobuya nakho okay right kodwa kwamandla ngiphatha okay ukugeza izimbuzi ezingu35 then kubele uhambe yenza umcimbi omkhulu uma soko right ubabonisa ukuthi hayi wena angeke bakukhona ngegama lika Jesu okay sicela uchiya khona ngesilapho mfundisi so sathenga lezi imbuzi lezi ngashi imbuzi ziphethe zimali yebo okay kodwa kuzofanele lithole A1 okuzamele iyehlathi igeze ikhweli gazi igeso yegazi so mina yami imthandazo kwamanje ngingakathengi eyami imthandazo lamanzi 17,000 sicela uchiya half kule amanzi la akazithule imali sicela mafika ngalozo transfer okay ayakulakhe kusinda bakithi awu Nkosi yaphakathi emkhulu wakho mama kathi bapha abanye bakho kulodingani phakathi odingakala udingani uyakhula njengami awu Nkosi yaphakathi emkhulu wamabandla Nkosi yokulunga shwele baba Nkosi yami hayi khululeka uzokhululeka emoyeni nasegazini hayi ngami ngiyabonga ngegama lika Jesu Kristu sebenza ngithengase usiyaphakathi Nkosi yokulunga Nkosi uthethelele baba shwele baba ofanele usho khululeka Nkosi umdingela isigubhu uthatha amanzi
Ngiyathe alright. Ngegama likaJesu. Awu sinte Nkosi. Ngegama. Correct.